Esijahe indawo ngisiyacathuza. Futhi ke ungasabi ukuthi mhlambe uyinyeze ukuthi ke mhlambe ngizokwenza amaphutha angithi ungakhohlwa ukuthi siqala ngokuhahaza. Masiqala ngokuhahaza lokho sikwenza ngesandla saka right. Hayi awagwinya amanzi uyawathimisa. Uyawathimisa amanzi. Kwaphela uyahahaza. So uyawubheka phansi. Ya, ngoba usuke egwinyeka uma ubheka phezulu. So uyathimisa nje uthimise khona lapho. Ya. Ebese kuthi lesi sesincela isandla sifaka amanzi emakhaleni. Kuba ngathi uyafinya futhi ukuze kungabi bikho lutho emakhaleni. Kuba ngathi uyafinya. Ukuze kungabi bikho lutho emakhaleni. Wenze sure nje impela ukuthi kuyafinya yonke into iba right. Ebese uyigeza izandla zakho lezo ngoba usuzogeza ubuso manje. Ya. Bese ugeza ubuso. Ya, geza kathathu nabo futhi ubuso. Ebese kuthi ke isandla sakho lesaka left, esaka left isona sisogeza esaka right. Esaka left isigeze esaka right sifike esihlakaleni. Yebo. Yebo. Ya usigeze nje sonke kugcina esihlakaleni. Kathathu naso. Ya ebese kuthi ke esaka right sigeza esaka left. And then ke emva kwalokho usuzomanzisa izandla zakho zibrushe ikhanda kusuka enweleni ngaphambili